Yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream and welcome to Angisakufuni, whereby I give people a platform to break up. If you're having someone okuhluphayo kwi relationship yakho and ufisa ukuhlukana naye, don't hesitate. Make sure that you write for Angisakufuni on the biggest channel. Mawukuthi futhi unenkinga, ufila ngathi wena kunenkinga, khululeka sokunika u50 rand, iteka, ifamba, uyabri. Ayikale baba wami, it's a purple king mntanami. Another day, another dollar. Angisakufuni. Take me to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu, Bampoluyu, class. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. What made you go to We are back at it, Mzansi. It's your boy, King Ginger Cream de la Cream. Intwana nje yaseking indlovu bafethu. That had a dream yokuthi asize abantu in front of the camera. Wavuka wahamba wayothenga ikamera. Wasiyosiza abantu eGoli. Welcome to Angisakufuni. Ngalanda nomfana waseMandeni ngathi Mkhaya. Kupuga Mkhaya. Welcome, Dlamini is in the building. Umakhohlwa futhi ukhona uSimpizi, ukhona uMaErikzo. MaErikzo. It's about that time, bafethu. It's going crazy. It's going bananas. We love you so much, South Africa, and thank you for being with us until Size Sibalana. You know, we'll make sure we go around and we see you and we visit you. But today, take a famba bri. Let's see ukuthi ubani esomfaka eTexini namhlanje akwazi ukuthi aye bri abuyele lokushini esekhaya. My brother usondele ungixoxela inkinga zakho. Sawona buto. Awuhlale ngapha futhi kuhamba kanjani? Ngiyaphila. Ubani igama mfowethu? Ukhunzi. Khunzi. Yebo. Khunzi umjolo ukwenzani? Baba wami. Hayi man khona into engangihlali kahle man umuntu wami man engizwisa ubhlungu bafo. Ngizwisa ubhlungu man indlela ukuthi bengayilindele nami yabo. I understand. Ukuzwisa ubhlungu indlela yiphi? Can you take me through so that nomhlaba wonke noma umzansi uzokwazi ukuthi understand ukuthi kwentakala? Ashuthi kahle ngathini umuntu wami igama lakhe uFlora. Yeah. So uFlora umuntu ukuthi une business elokuchina abantu inwele. Okay. Yes, so esikhathini esiningi ukuthi uhluka nama client amaningi uhlangana nabantu abaningi, you understand. So mina ngumuntu westrata, umuntu wemedia, ngiyathola. So esikhathini esiningi ukuthi mina ngitholakali eCharity. Yeah. So naye makathi mhlambe kokunye mawudila nama client wakhe nami ngisuke ngingekho, yabo. So there was this one time usesteri ugeli shuthi azowenzani? Yeah. Sister nami ngalela langa bengalindele ukuthi yoba kube nje. Shuthi nelanga mina bengaspani. Yeah. You understand, like bengayendawo. So usisteri uphuma kanje uthi yakuphi uyobona iclient azolithunga azoqhininwela. Yebo. So into eyenzakalayo lo muntu only to find out akayile eclientini. Ngathi khona umuntu ayobonana naye kuphi eparking. You understand? So I was like confused. Ngifonela yini neighbor yami eyaziyo ukuthi mina no Flora siyathwana. Yangifonela ithi hey bafu ubonile usesteri ukephi wenzani? Ngithi mfowethu uchaza ukuthini because mina uma kaphuma kimi la uphume uthini uyosebenza ngeclient. Nathi no mfowethu umuntu lo ngimbone eparking esebenzana nelinye iclient ubambe enye out ngoba stroller bakhathila for mina mfowethu bakhathile bayancabuza into efana nalezo evikhutman lam man ngakhenyeka man mazuza ngikhushukela. You understand? So that's why today I came to this show ukuze break it down ahlala azi naye ukuthi ama terms esikuwo sikuphi.
So wena kahle kahle awusamforstani ngenxa yakhe into ayithunile. ya So ngibona ufuna ukuthini kuyena ngama efika yisho. mina into engashanga ukusho sister umtshela ukuthi lo thando bengingalo for yena sela yehla sela ancipha ithemba benginalo I believed in her bengabona ukuthi bengizibona naye siya fair mina naye you understand since he's business minded nami ngumuntu ostrati bengibona ifuture grand but no sengibona nala ama client like ngisheshe ngamcabangela ukuthi most ama client aje ukuthi mina ngije ukuthi uyakuyiwa kusuke ngasuku njalo asathembi inhlobo you understand hey So samfuni. Ngisazivanga samfuni but sengitrend but hayi ngimoshe kakhulu but like ngibona inhliziyo yami ivele Wayiphula. ano ngiyayibona ukuyiphula bafu uyenza inhliziyo yebhokadi Yeah. So wena usutholile nomunye umuntu owenza inhliziyo yakho kube stretch. khona umunye usisi nje ngathi ngizwana naye kahle nje sikaka tholisisani kahle but nami ngeke ngisaya ngale ndlela le benginjani kuyo ku Flora Sure. you understand like nje ngifundisa ukuthi umuntu wesimame yamela umthande umthembe mara ungamthembisi 100%. Sure. Yeah. Sure. Ngiyangithola bafu khizama ngibona kanje bafu ibhlungu kabi ibhlungu ibhlungu so naye usister lo ngizwana naye no recently umuntu ukuthi naye ngima-highlight ukuthi ngisase ku healing process. Yeah, mara abe easy on you. You understand singajahi izinto we should take it easy la singaboni ngasolinye khona sihlala phansi siyalungisa masibona ngathi mhlawumbe kunenkinga siyalungisa bafu you understand but it's for uFlora yena hayi uFlorile uthando lwami for yena mfethu Florile mfethu Welcome. Awusondele nangu Flora ngathi ukhoza ama problems. True. Mfowethu welcome nama options awu2 for wena ukuthi uma ifika uFlora la somhlalisa la umlahle mase simnika u50 agibele bona lapha entabeni. Sure. Ama taxi ayibhrila wabona edlula lapha. Sure. Ugibela kuwo and then khona kanje o ubuyela la ekhasi seligibeza la emotweni njengoba nifike no2. So mina I choose ukuthi choose option 1 or option 2. Amina khona mali lami ngicela ukuthi ungamgayi 50 yona leyo gibela usigibela eyi1 ngisasifuna ukuzibona phambi kwakhe For sure. hayi like sekana isidina for mina ngithola Awumehlisi. Kwatile my brother. angiziboni nje sengisemi environment naye siphefumula umoya owodwa ju uyangiunderstand angihloniphanga ju Anisekho moya munye. anyway isiphathi besingahlali ndawonye vele uyangiunderstand kuukuthi ngalolu suku lolo besilele endaweni eyi1 lelo langa lelo sizosolontuza ayena ephuma ngathi kwi-client mina nami wayishaya sleep over kuwe. washaya sleep over uyangiunderstand. Hi Flora. Sweetheart. Unjani? Sharp. Keshap. Unaka Flora? Kinako Orlando. Go Orlando. All right Flora. Uyazi ukuthi ngihleli nobana bethi? That's it. Yeah, wena lena leyeng. Ke motho wa ka. Ke motho wa hao. Ke batla o botsa mo wena. Like ke kware ke eng o I ratang ka ena? Khontse ke motho khamo wangata umfana ko ya hayi ya ke tse ke ratang ka khontse. Sure. Ke motho sharp. Ke motho sharp. For sure. Motolo wa rona wa lona o jwang? So far nka o right. Despite the fair finances, I was right. Right, ne? Yeah. Yeah. Okay. No problem. Khona le thoba batlang go botsa yone ne? Okay, khuluma khonto. Khulume konke. Sure. Flora. Utrend yabo. So namhlanje ubona sifike la. Ane I wanted to tell you something engihlalanga kahle. You remember last time isi ulele endlini kimi. What in game when what you put me with client, angithi? Yeah. So mina I got a call from umuntu ongamazi wena. Mina besengijwayelene naye like around la ngihlala khona. Ane sizwe ukuthi uphumuya kwi client. Yena uthi lo muntu lo ukubone ukhadilila. Nale boyfriend yakho. Angazi boyfriend yakho umuntu wakho omusha. Angazi. Serious. How? Serious like ukubonile. Kusho itseka tabe ya believe batho. Yeah, I can't be Flora. Can't be Flora. Can't be Flora. Because of line into yakho qala. Qabzana. Unthola inqabuzana dala ngisuspect into lokuthi uyayenza. So utsho ngori ki yenze into ewu. It's possible. Ngiyangitshela umuntu ukuthi manje yabo
Mara o ne go khalona ka taba. ya. Ning le mang are. Why santhole like in X ki etsa ntso eo. Indaba nawe ukuthi isikhathi esiningi unamanga kokunye unamanga nawe unamanga Ska etsa ntso. umtshe ukuthi hey ngiyoba busy client kanti Kwatsi ba vele ke motho ke dila le batho ke atsa ma ke lo ba se ke etse jwang ke robele ka mara nama make means ukuthi sihlale sidile akusuke kuphela uphuma uyozama nama make means so wena kahle into engiyibonile ngawe ne ngila ngendaba ukuthi yazi namhlanje ngiyakulahla ya ngiyakulahla like serious ngisakufuni awu bathi ngithatha phela ya ngisakufuni I don't care you've been playing me all the 2 years Jwalo phela ya angisakufuni uthi I I don't care like serious akunataba so jwalo phela go ya akere lona jola go parking akijo no if like ke a jola why usatla tlompona mo why usatla wena ka bo wena I wouldn't have known Mutanga mfonela a no kona molo wa cheater mo ke tlo iponela I wouldn't have known wena uphume i-approach yakho kimi uphume wathi ngiye-clientini ngiyenzani umsebenzi wakho only to find out wenza udoti nje Flora ke etsa le house call ke nna ke azama basi Flora ma unalimaka House call. How can I trust that, Joe? How can I trust that? Manje ke etsa jwang ke tsamaya lona ke tsamaya I never kisho jwalo. It's your business, Joe. It's your business, Joe. I can't nami nehasidi yami. Wenza ngathi manje ngichelete to be honest. Nna ke msadi. But I buy groceries. For the house. Ngisa kae ke msadi ke. I buy groceries. Tshwantse ke luwa. Wa bona no limo ga go jwang. Tshwantse ke luwa. Ke etse Wow, ungaziqhini. Since we are running a business yokuqhina abantu, ziqhine. I can buy you products. I invest in your business. Ngiyakuthengela izo amajele nani. Ngiyakuthengela into le. Mara don't appreciate. Angisakufuni. I won't change my mind. Ibuwa yini ngwaneso? Never kibuwe nalo wena. Never kibuwe ncha. and senentombe How about Yeah, kana limuthi omusha ikidla replace ka yena. How from And mina serious. Asathi bulohlaba yena. Serious Joe. Uza yabona lesishoyo. Asizi nazishoyo. Bese ngangifuni udlala kanjani? Udlala? Ukanthwara. Sikanthwara. Nakusa unyaka. No, ngitoka 50 rand uhlabe cap uvale koluna. Sondela welcome Anthwara nchaka. Ya, ka 50 rand uyavala koluna. Serious, ya. You don't deserve nawe ungafiki. Never ungafiki kwami wona uyakini straight. Ngenza show uzobhukhela impahla zakho Uber zihambe ziyofika kwakho. Mara mina ngisakufuni kwami, angisakufuni, akusawubahla. Antshola unhloniphi. Ungitshela akunataba, umtshayele uri wena, uthola abafana, ulala libo ubabhizi libona ukuthi parking, la sunana, la thwashana. The next thing umthwa amluga. Imangpari. Awusanataba Hayi, man sikangeza phari ngwanisi. Hayi, into lasta. Awusanataba shame. Into lasta, quality yana liyona. Awunaliyona. Bathi 50 rand ona Serious. I deserve you na shelete yakho. I deserve you. Ngithatha sister You don't deserve my love. Mina ngisazitshaya ngawe. go bri wabona kwa ko thabeng kwa le di taxi tseletse fitang kwa ke tsona di tla go itsang go bri welcome ngithatha umbonisa ama taxi se bri Yeah, uvayi, ungangifoneli, ungang-WhatsApp ngobe ngidelete number yakho. Uyakuthanda le nto. Hayi, ukuthi man lami ngeke u-understand mfethu mina like mina lothando lolwena nje ukuthi unalo mina nginale modern yena. Ngitshilo nesibhambe mfethu lechiyo. Ngitshilo nesibhayo Joe, I sacrifice bra, I sacrifice my time bra. Uyangi-understand ngiphume ekuseni mfethu ngiyozama ngibuye ejampasini mfethu nginga-rest, uyangi-understand. Yena uphuma ngathi uye ema-clientini so uyasho ukuthi the most lama client athi uyakuwo abantu amajita. Uyangibamba? Fanele ukutsho ukuthi hey yawuza maka inkulumo zakhe. Asizwe inkulumo zakhe she. Hayi mina ngifonela nofonela abali lapha. How do you feel right now njengoba usuhlukanile la? At least yabona like ngiba neclosure, manje ngiyuza something khona phumile into enginentuzane engiyithulile emahlombe. Uyangi-understand? Hayi zonke ngeke ngifonele. Ngimtshele 99 ngakhe emehlweni. Uthi never. Yeah, and manje yabona yena ugcole ngane uncanya ukungimazisa. Ungikhohlisa. Athi kuyarata manga. That means you never loved me. You loved my company, you loved my things, into enginazo.
sharp ukuthi mani lama ngisiyawuthi rich ngiyawuthi nami ephandayo but I make means ukuthi sibe grand hence we mention ukuthi siya sacrifice maye ubona uthatha ba grand bami lobu ubona ngathi ngipari and mina khona mani lami ngiyawuthi ethulile bangamangiqale ngihlapuka njengoba ngihlapuka kanje ngikenya kabi angifuni ukumnika nangamagama ngihlonipha ishow yakho okay sefethu ya understand yeah futhi yabo nami ngoba ngiyahlonipha wena sure uzotshela welcome akuthatha kufaka ebhasini sikhambe sedladlela angankinga bafo welcome sure yeah nang welcome zokufaka ebhasini Sure. awusami ngihappy ngoba iclosure ayifila nala uyangithola nje ya khona something ephumile man uyangithola mfethu Closure le. hayi mpethu sideserve ezinye izinto sizichaphaze kanje singama out mfethu uyangithola ngene ebhasini so iqoqa ebhasini Sure, bafu. ngihambise ekhaya Sure. Kinga cream dala cream intwana seking indlovu bafethu as you can see iclosure iphuma ngamahlombe iphuma ngamahlombe iphuma ngamadolo iclosure mntanami it's your boy King Ginger cream dala cream ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala welcome to another exciting one thank you so much Mzansi see you on the next one take me home. Hey yo, It's your boy King Ginger cream dala cream but some demand to mabuyu bambolungu class welcome to Angisa Kufuni on this show is where I give people a platform to break up no way break it up now Hey, isishintshile like towards you. what made you go to Ngenkathi sishole bongabona why the food that why the why when you want why when you come to China why when you ayemiyasho ukuthi bayibhelishisa mkhulu hayi no ayemiyasho uyasho ukuthi bayibhelishisa inkinga usekhathelise